mana uyayizwa iphendulo kwama ukuthi isikole zofunda indaba zakhe kubejana phethe athanda ucinga ubungani ngoDoti akamphuzuma Seba naye ngaphandle. Lehlezi la ibona senza yonke sishana wayengaphumi uyohlala eminyango nomakhalena yasambe wona yawaphephetha now uphephetha next question Ina 5 questions esenzele wona. ngidenzele amazi ngibuze ngikwatile manje Pastor. sizolanga indaba zethu nani nakeni indaba zenu Right yokufaka ne. Yeah, ibe ingabe rough. udelela ibongo zabantu manje akwazi ukudlala ngibongo No shy. phuza phela amanzi Then number 2 Ungathula ungathula Why must thandaza singatholi izinto for free kuNkulunkulu. Just a question engolo sikhuluma ngabe. Hamba ngene. utheyike saxolisa abafethu Phakathi phambili yathola ukuthi All right. Okay. Stand by.